Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezo se-TV ngesikhosa. uQueen Loli ke uziphendulele oyi-side chick okanye owayeyi-side chick kaMpumelelo wayekhuphe nevideo yehlofhlof yakhe noMpumelelo. Uziphendulele ke erhuqa amagama abafazi bakaMpumelelo. Abanye bathi ke ingoba yena akasathathwanga okanye akasekho kwilist, so sesiva kabuhlungu wabona into yoba makavela akhuphe ivideo. Nanso ke ivideo irhuqa negama likaSnake kwayona. Abanye ke bathe makangahruqi igama likaSnake ngoba naye akamsulwanga, naye uzele before umtshato ngescandal sakhe sika Master KG, makangalibali. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye. Awunaba abantu bengijwayela kabi bo. Yazi intombi kaMpumelelo zingijwayela kabi, bengingangibuza ingani before. Bengingangibuza ingani mase kuzoba uSnake lento ezalele ekhaya lengenanga ngisho isimilo, kodwa kuzokhulunywa ngami. Kuzokhulunywa ngami. Kumele nje kuqalwe nje kulungiswe. Ake nilungise lengane yenu ehamba izala namadoda different. Ake niqale ngayo nje. Ngoba njengamanje ngithuka mina ukuthi mina ngumjendevu just because mina I'm a relationship, I'm they are the people that I've been involved with. People that I've been involved with, they are big. Musanini ukwenza breakfast ngegama lami. Musanini ukudla niphaka ngisho ukudla kwenu okungasile lokho. Nginyanyise ekseni ukusa nje. Ayikho ishow yashuthwa kudala ungazokhuluma into ongayazi. Ningazokhuluma nje. Angazi ukuthi mhlambe ke yes. Mhlambe ke yes ke badala ngimdala kunabo kodwa bathatheni nibabeke la. Bengazokwenza content ngami mina lezi igogwana zikaMpumelelo. Hawu. Ave ithanda futhi lokho okunye kona okubovana lokho okubovana ngathi udadwa kuboka amacele. Ngathi bayalamana nomacele ngendlela aguge ngayo. So ningangiphapheli mina. Ningibheke kahle mina ngiyona insangu mina. Wakashezi kayi1 futhi. Ningibheke kahle nje. Singajwayelani bakwethu.